Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje guys sikhuluma emzini the family legacy. Well guys, niyabona ngempela ukuthi ke kuyashuba ke njengoba ke uDuduze kanye noShaka kade bebona ke uPanyaza and lezo ndaba lezo zifikile ke guys ukuzakhela ukuthi laba bowuthode bebona ke uPanyaza but ke uDudu uvele waqhama namanga amanye nje washo ukuthi hey bekade ukuthi ngihambela u1 no2 no3 and uShaka bekade ngigadile because bengisaba ukuhamba ngi1 and namhlanje ke guys ngokulesihlanu nje ubandile le ndaba le ayimphethe neze kahle so uzokwazama ukwenza ukuthi ke enze ama test between uShaka kanye ke noZakhele ngama toothbrushes and he will confirm ukuthi ngempela uShaka is not ingane ke kaZakhele and ke guys njengoba ngingasinga naZakhele uzomtshela baba ukuthi wena awusiyena ubaba kaShaka njengoba behambile beyobona ke uPanyaza ejele uyena baba wakhona ke guys and uZakhele ke uzoxosha uDudu amxoshe noShaka athi ke abahambe abaphume baphele emzini wakhe badayise nama shares abo kade benawo ke kwinkampani ke yakhona laphana ke emzini ke kaZakhele. So guys, it's so painful, shame, it's so painful ukuthi uShaka uzobheka nesimo ke sikanje ekubeni kade senikiwe ke isihlalo sokuthi ke abuse laphana ke kwi-family legacy. Is so painful guys. It just remind me ukuthi bayathanda umdlalisa istory la khona akule situation khona because nalaphana ke kuma brothers keeper uShaka as uShaka as unqubeko guys niyakhumbula ukuthi ke wehleli ke emzini laphana ke kodwa engazalwa ke ubaba ke wakho ezalwa baba khona engazalwa umama khona engazalwa nje umama khona ezalwa intombi lasebhizinisini ethi uyangena kuphumeke. So I think ke history is repeating itself with the current storyline guys. It's so painful ukuthi futhi ke kuvela ukuthi ubaba wakhe lo boshiwe ekubeni kade sejwayela impilo yokuba rich manje sekufanele manje aphile ngokushizile. So guys, we don't know how will the story unfold, but for now we are still enjoying the story. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.